Sanibonani. Ngifisa sibuke lokho kuthiwa i-discharge namhlanje ne kumuntu wesifazane. Whether pregnant noma akekho pregnant. I-discharge from your vagina is normal, okay? I-normal mangabe izophuma incane, iskenti, iphume mhlambe imhloshana noma isaketshe ezinyana, isuke inormal. Uma mhlambe uhogela uyinuka from your panty liner uthola ukuthi ayinaso isimele esibi. That's a normal discharge. Wonke umuntu unayo. Even abantu besilisa banayo discharge encane enormal. So kwenziwa ukuthi your vagina has cells, epithelial cells, so they are being shed off ne. Ayaphuma lawo ma cells lawo. Noketshezwa oluncane kuyaphuma kunormal. But once i-discharge yakho yamhlophe yaningi, like white heavy discharge, akusekho normal lokho. Once yashintsha iphunga yanuka kabi, akusekho normal lokho. Once yashintsha umbala yangathi ithanda uba cream white, yaba brown, yaba greenish, that's too much. Akukho normal lokho. Whether you are pregnant or you are not pregnant, that's a sign of STIs as one. So okufanele ukwenze mangabe unaleyo discharge njalo, yanuka, ya cream white, yahlaza, yanephunga elibi nje, hambe eclinic. Eclinic uzothola umjovo, uthola namaphilisi azokwazi ukuthi akusize to clear off ngoba i-infection leyo. Kunokwenzeka ukuthi unalo sisifo esibizwa ukuthi ugonorrhea. Esithi mangabe siphethe abantu besilisa bese besibiza ukuthi i-drop. Uma ungaya nomuntu wesilisa ocansini unjalo, nakanjani uzobanjwa i-drop. Same thing applies umuntu wesilisa. Mangabe i-discharge ephumayo kwipenis yakhe imhlophe noma iluketshezi but luba linengana ne, noma i-brown noma injani, infection le. Umuntu wesilisa nje akunayo i-discharge ofana iphume ibonakala ukuthi cha nantu uketshezi liphuma ngaphambili. Infection leyo, it could be gonorrhea or any other infections akhona angama STIs. So you go to the clinic uhambe uyitreata leyo nto leyo. So uma ke su pregnant, because ngifuna ukudila khona laba pregnant, le whitish discharge ephuma uma pregnant inormal sezwana, encanyana nje inormal. But once yashintsha icolor yaba ningi yanuka kabi, ayisekho normal, kufanele eclinic uyitreat. Kubaluleke ngani ukuthi uyitreat as early as possible ngoba leyo discharge iyakwazi ukususa umhelo, uvela uhelelwe kungakabi isikhathi, uyithole sewuthethe ingane preterm, yabo, ingane ezokhulela ebhodleleni. So if ungakafika ekutheni kuthe ingane ngakhulela ebhodleleni, still ungahelelwa udeliver wena ube u-abortion, uvele abort siphume isisu ngenxa nje leyo discharge because it's an infection. So ngiyabonga ke. So if unama questions ungabuza anything, I'm here for you. Firstly okwakho ukuqala ofanele ukwenza ukuthi ulike, usubscribe, you share the video with your friends, you share my link with your friends so that nabo bazokwazi ukuyifundela sezwana. So ngiyabonga kakhulu.